Please note, this show is not suitable for people under the age of 13. Parental guidance is advised. Isongeso, isongeso. No, no, no. Let's rise above. Isongeso. Emawoda iqala kuqhamphatha i-microwave mina ungazosishaya njengayizolo. Hey, samukela mfowethu. Ngithi ngifuna ukuxolisa ngento engiyenza izolo mfowethu. Akuthembisi ukuphinda kwenzeke lokho. Asithembe so. Emawoda angitshele kahle kahle udliwa yini ngoba wena uvetana ulahla ithephu ulahla ama-connect ekudlala. Hayi yabona uma ngathi ngikubalisele yonke indaba mfowethu. Angicabanga ukuthi u-understand. Ngizame sibone. Hayi kulungile. Kunentombi la ngihlangane nayo emalangeni. Igama layo Thande. Hey intoni yamanzi. Awu indaba ezihle muzi lezo. Manje udliwa yini? Ithi zona sithe sisayihambela nje sisayidlela nje umxoxo omnandi. Sahlangana nalo mjitha lona. Yazi bafike babakhuzi nje. Ngiyasola kodwa uthi yazi i-boyfriend yakhe. Ngoba indlela bebakhuzi ngayo. Umbuzile noma nje uvetana uyazicabangela wazise ama-confusion before umbuze. What if i-boyfriend yakhe? What if akusi-boyfriend yakhe? Yabo uma ungambuzi uyohlezi uzibuza into eyi-one njalo. Yazi ngenzeka ukuthi uqinisile. Ngenzeka ukuthi akuyona i-boyfriend yakhe. Phinde kwenzeka ukuthi iyona on the other side. Yabona ke kumele ngiyitholele mina impendulo. Ngiyokujumpela kuma conclusion yabona into kanjani. Sisalapho nje awungitshela. Mhlawumbe ukuba ukuthatha le nsuku. Awukuthini ukukhula nje kuphela. Ngimkhonto yokuqhiza igazi likashaka thatha le ntwana ngiphendule masaka bathi ngitop ngile phezulu ntwana yami ngizokuphendula ulwazi thatha intombi yakho ngikushiye usukhala uthi usazama ngikuphinde ngesaba le nto sayiqala kudala besathi mawubheda uyasala mawuyolanda ijesu uzosala ntwana yami ngangenzi miss masala ngoba umkhulu wathi kimi isongezo. Isongeso, isongeso. Samantha, ngithe ngizokuthumelela imali. Isongeso. Uchaza uthini ukuthi mina imali ngiyithumelela ama-side chicks? Love is stronger, let it grow. Mathapelo, uzwe ngubani wena ngoMathapelo? Angisho ukuthi ukhona uMathapelo, ngiyakubuza ukuthi wena ulithathe phi le gama leli ngoba nami uyangixaka ukuthi uqhamuka usuthi boMathapelo. Eh mthetho. Oh, kuwo wonke amagama vele wakhetha lela Mathapelo nje. Yazi le ndaba lesoyikhuluma uma sifika endlini. Ngithe soyikhuluma uma sifika endlini mfazi. Eh, mfo kaMkhize. Hamba kanjani ngomthetho? Asikahle ndoda, singezwa kuwena. Hayi kimi ngihamba kahle. Wangiyona nje kwenzakala. Mkhize yazi man. Ngizwe ikhanda lami bengihleli lapha e-ofisini man liyankenketha yabo. Ngibona i-ofisi ngathi iyadraya ndoda ngathi ngizoquleka so ngibona ukuthi hayi wathi ngiphume kancane ngizoma la ngaphandle man ngishawa umoya yebo le nto le. Hayi khona kunjalo kubalulekile ukuthi umuntu ashawe umoya nje kancane. Kodwa phela nansi indaba engiyizwile indodakazi yami kuthiwa wena izolo udakile. Izolo izolo vela mfo kaMkhize. Ke ngathi nje ukuthi ke ngibamba amabili amathathu yabo. Nami ke ngihlisa i-stress. Uyazi manje umsebenzi esiwenzayo ndoda ukuthi ne-stress kakhulu sigijimisana nabantu, sibhekana namadokethe yabo yonke leyo nto yabo. So bengidinga nje nami isikhathi sokuthi ke ngiphumuze ingqondo mani kancane nje yabo leyo nto leyo. Ke ngithi nje ukuthi ngibamba amabili amathathu. Hayi khona kubalulekile nje ukuthi umuntu ayijabulise nje kancane yabo. Kodwa phela azi umfo kaShivambu uyangixaka ngoba akafiki emsebenzini. And uma ngithatha ukubheka isikhathi vele sesihambile. Ah, uShibambu, uShibambu ngiyamazi umngane wami. I'm sure la khona nje usemathaveni yabo le nto le uyapetsedula nje kumnandi laphaya nje uyayiphuzela udakiwe. I'm sure futhi ukhohlwe nokuthi uyasebenza namhlanje. Phela oShibambu abafani nathi ukuthi siphuza sibuye sikhumbule siyasebenza yabo. Bayaphuza bakhohlwe ukuthi bayasebenza. Angaze alibale ukuthi yena ungiphathele information ebalulekile. Hey, I wonder information yini leyo. Kodwa hayi, Shibambu nje bangitshela wena mfoka Mkhize. I'm sure la khona usebumnandini, kumnandi uyayi-enjoyela nje. Yebo leyo nto leyo. Ya, hayi kungaba njalo. Futhi ngihlangane no nobhuti wakhe la eNzansi. Ethi yena Ngambuza ukuthi uphi uShivambu, athi umgcini izolo bekathe uyaphuthuma, akazi nokuthi uyayaphi. Yabo, njengoba ngikutshela-ke mngani wami, I'm sure la ekhona uye tavern. Plus uShibambu wena mfokaMkhize unithole intombi yabo enengane ezimbili. Manje ngifakela i-stress kakhulu manje, angithi abasahlali nabonke baxabene yabo leyo nto leyo. So ngicabanga ukuthi nje nawe ubedinga isikhathi sokuthi akayopholisa ikhanda nje. Just nje umahluko kimi naye ukuthi mina ngikwazi ukuphuza ngikhumbule ukuthi nginomsebenzi. Yena uphuza kodwa nokuthi siyasebenza nje. Ey uShibambu. Hayi khona kunjalo, kodwa eyi hayi angazi mfethu. Hayi mfethu, awuthi ngihambe mina ngiyoqedelela umsebenzi laphaya. Akunankinga, akunankinga mfokaMkhize. Dirty cop, yeah, Shibambu. everybody know. Bastard. Edge on his chest, but his morals real low. Mteto, dirty cop, watch the way he move. Talk about the law, but he break Yazi oleli uthe ngibuze la ukuthi akakazi uyibone le bhari leyo bathi step father sakho lezi. Hayibo, umama ngimtshelile mos ukuthi ngigcina ukukhuluma naye izolo ebusuku, ungifonela. Hayi ukuthi nginendaba naye mfethu, ngithola. Bheka azini sisi wami, cela ifavor lapha ngithola. Sacela ungiwashelelisa impahla engiyishiye lapha endlini yami yabo. Sibuyakugaya isincane uma ngibona. Khona leyo mali. Mara yabona ngizokwenzela uma ngibuya. Khona manje la kumele ngiye khona ne. And isikhathi siyangishaya yo ngani. Isongeso, isongeso. Samukelo, ngisathi ukuphuthumela samoya, so uzothi uma uphuma-ke ushiye isikhiwo esifake ngaphansi kwemethi. Oh, sure sure, akuna stress, but nami manje ngilungisela ukugeza bese ngiyaphuma ngihlangana Let's noPretty. rise above. Isongeso, isongeso. How long must we fight so? Isongeso, isongeso. Yabona-ke kushuthi-ke nolwazi sithando sami, khona into ekumele ngitshele yona, like kuyaphoqa ukuthi ngitshele yona. Ngiyazi sithando sami ukuthi hlezi ngikuphula inhliziyo, yabona. Uyayiphula ntu kakhulu futhi shame. Ngiyazi sithando sami, yabo, like futhi uyabona hlezi ngikuphula inhliziyo, like ngiyazi futhi nokuthi angikho perfect, yabo loo nto. And I'm a little piece of cock, ngiyayazi naleyo nto, yabo. Kodwa into engiyithandayo ngawe mfethu ukuthini, noma ngabe eziphi iy'ngqinamba esihlangabezana nazo empilweni, awazi wadecide ukuthi ngcono uthathe yonke into yakho uphume phele empilweni yakho. Kodwa nayo into engifuna ukuthi uyazi, ayikho intombazane ethandwa inhliziyo yami kulo mhlaba lo ngaphandle kwakho. Ngisho noma ungafika nase-Cape Verde angeke uyithole. Ngiyakuzwa ntu sithando sami. Kodwa nje ngaphandle kokufeba kwakho nazo zonke lezi zinto ohlezi uzenza, uyangihlonipha futhi uyangithanda. Nami nje kubo bonke labafana laba abakhona la emhlabeni, akekho othatha inhliziyo yami njengendlela wena uyithatha ngakhona. Yazi ngiyakwazi lokho sithando sami. Mhlawumbe into eyenza ukuthi ngishithe yabo ukuthi ngazalela isithembile, so ngibukela kubaba nje yonke into engiyenzayo, ubaba ongizalayo, cause naye unesithembu, yabona, ekhaya vele kunesithembu. So kodwa into engifuna ukuthi uyazi wena from now on ukuthi from manje kulesi khathi sona lesi nje besila sengizofocusa kuwe kuphela sithando sami. Ngingakujabulela lokho sithando sami. It will mean the world to me. Okay, yazi uthi sukume. Ngisukumelani? Sukume. Ngisukumelani? Sukume. Yazi yini wetali uthi ngifana nalamazazi akhona sofana. Yazi sikhiphane, bengisacela phela ukuthi ngiqale phansi ngikusheke khona ngizokubonisa ukuthi ngishintshe kangakanani. Kwenzakalani nawe namhlanje? Okay. Ekuseni mjiji sikhiphane. Okay, emuntu ukhona uMabuda mina. Ah, uyabona nje ukungena uceda ukuphuma manje uMabuda uthe uya kule chiri yakhe bathi bani? Oh, uthandeka. Ya yi uthandeka. Eish. Emuntu akekho akekho olid lakho mina. Hayi oledi alikho mfana, ndakalikho off lisesipanini, mara wangidlulisela imessage nami ngizomuthi ngimdlulisele. Emina hayi akunankinga, akunankinga. Mina nekwazi ukuthi bakuphi mfethu, ibalekile le ndawo. Hayi angazi mfethu. And noMabuda ngangisho ibhela sakhe charge angazi ukuthi uzomthola kanjani. Hayi akunankinga kusho ukuthi ngizoze ngibabone ngelinye ilanga. Hayi akunankinga samjiji. Ukhulu ufane njengobhuti wakho omdala uyezwa. Mfo. Ngiya toilet. Mfo re la toilet man. Ga o nete man. Re la toilet. Ya gore ntshama la tinyele mfo. Ngiya toilet. E mona. No no wena man. Ni roma la toilet. Bona o ko iro di dibala ka tlotlo o nrasetsa ona nou. Mfo. Wa tiva ku ri swilo leswi swi endlaka la u ta nghena khombyeni. Wa ni tiva ku ri ni mani wena? Ni phorisa mina. Phorisa mfo, phorisa ra mthetho ra nawu. Wa ni twisa? He wena sani. He wena. I ta pfofulela mona mani. He mona. Hey. Vona wena mani. Ke wa nrasetsa mona. Mfo. Loko ri boss ya ku nyita mali yo tala. Na mali yo tala ra mina mfo. Ni nga yi triplisha mali yeleyo mfo, wa ni twisa? Wa bona wena Joe. Dilo tse dirang ka jeko do bile gore ja bobe fela bo le dry. Dishabo tse tlwaetseng go di ja a ka mmao o ja bobe bo le dry ka tšeo. Mfo. Loko ri hleketa ku ri ta nghena jele. I nge endzi mfo. Nthuxulule la. Mpofulle mfethu. U ntshemo leina la hao never ka se le mention. I'll never mfo. Besathi ukwenzelani-ke lokho mfowashibamba? Thanda. Ngithi ngithanda ukuthatha le thuba ngixolise indlela engihambe ngayo izolo. Ngisho umangele ngawe uthi uyangibheka nje ngibona ngingasekho. Yazi ngimangele izolo uma ngithi ngiyakubheka usekho. Awusho-ke kwenzakaleni? Ah, yazi into eyenzakala izolo ukuthi bengingafuni nje ukuxabanisa ne nesoka lakho so hayi ngivele ngathi kusheshe kuhambe yabona. Isoka lami usho uSipho. Hayibo uSipho asisoka lami umngane wami nje kuphela. Oh. Indaba ezinhle lezo. I mean indaba ezimbi lezo. Yo, Nkosi yami thini. Hayi ngiyakuthola. But ke into engakutshela yona ukuthi mina ngisingle. Hayi into engakutshela yona ukuthi hayi njengokuthi usingle nami ngisingle. Oh, okay. So wena ubucabangela ukuthi uSipho isoka lami? Hayibo uyahlanya. Sipho sisoka lami. Mthethwa, dirty cop. Ntu ngaphambi kokuthi uqale khona into okwamele uyazi. Ngijabulile sithandwa sami. Kuyo yonke le 2 years mina nawe sithandana. Yiwo la magama ebongalindile wena. Ngiyakuthanda sithandwa sami. Hayibo. Ngithanda kanjani manje ngoba ngithe ngisazokushela nje. Hayi. Uthi ngiqale ke manje uthi ngilungise. Awu, uyazilungiselela wena. Unamantombazana, I mean, bonamantombazana amaningi kangaka. Lalela sipho sami phela wena awuyona noma ngabe intombazana. Awusona manje sipho sitshana sala yabona. So like kumele vele ngiyilungiselele yabona. Kodwa sikho lapho. Wathi ngiqale. Sawubona ntokazi. Igama lami nguNdumiso. Ngithanda ukwazi lapho. Awu sawubona nawe stranger. Igama lami Nolwazi. Awunolwazi. Igama elihle kanje. Yazi nami ngiyafisa ukuthi nje ngibe nolwazi. Ukuthi kuthandwa unolwazi kanjani. Ngalokho nje sho ukuthi ngiyakuthanda ntokazi. Oh, mina abafana namanga yo. Ngathi usaqeda ukuhlangana nami manje sokungitshela ukuthi uyangithanda. Awu ntombi bantu uqaza ngamehlo agcwele uthando komnathi. Inhliziyo yami imele uthando njengomfula ongasenamanzi. Yazi uma ungibuka mama sengathi ngibuka indima esizongikhulile emagama ngimuzwa yakhe. Ngivumele phela ngibe isithando senhliziyo yakho. Ngiyavuma. Hayi shuthi muntu enkosi uma usho kanjalo-ke nami ngiyakuthanda. Njalo ungibonise khona iploko lokho. Your life turns ordinarily into gold. You're my favorite story to unfold. Chomi, ga nka ba botsa ke re guy ka tswa ko yena ke tse mo meeta. Guy o mpotsa gore taba e ke mmotsang yona ke itlhametse yona le gore yena a sanka a nrata. Mara the good news ke goreng ke tswa testa and a ke pregnant. And tšhelete e a mphileng yone gore nko dira abortion go itsa chomi ankere. Ngiyakuzwa. Pretty, awukhathali ukuthi ulokhu udlala ila madoda lawo amadala. No, feels nje ukuthi ngesinye isikhathi uke nje uthole uthando lwangempela. Uthando hayi ntho mo lefatsheng. Even my mom, she used to change men like yo angazi. Ba mo tlhale ke gore bona in front of me. So ke lerato anyway. Mfethu, angazi next ngothando. But into engiyaziyo ukuthi uthando luyisineke. Uthando mfethu ukuzinikezela. Uthando alikho perfect njengokulibona ema-movie. But uthando uku-understanda umuntu onayo. Uthando ukubeka idingo zomuntu phambili kwezakhe. Uthando ukuhlala nomuntu through ama-ups and downs. Something. I'm so sorry. Ke mistake ne. And I didn't mean to do this. I just got so emotional. Ngikubuza umbuzo mfowashibaba. Besathi ukwenzelani lokho uThemba? Mfowethemba. Ayimuhle umsebenzi mfana. Uma qeda la kumele kunikeze nebonus ukuthi ubambe lentsha le. Awayithi boss, betha spansaka krezaka after ke so. Kasi ako rin wala no. Kasi wendlela yini dadeni hi mngani wa mina. Mngani wakho. Awungitshele mfowashibaba. Mawubona mina ubonani ndoda? Ngabe ubona mhlambe la kubhala ukuthi slim. Ubona kubhala isiphukuphuku la. Ubulala yini mthetho? Eh? Ubulala yini? Wena mawubheka mfowashibaba. Cha ukuthi ngikhuluma ngani nje. Angiside ubulala yini mfo? Angiside. Awungawari. Uzokhumbula mfowashibaba. Thep. Wenza umsebenzi wakho ekubhadalela wona lapho. Umkhumbuze ukuthi ngikhuluma ngani. Yeah, wabona no. Ya rata e fitlha yona da. Wena, e tla. Mtetwa, dirty cop, yeah, everybody know. Badge on his chest, but his morals real. Uyazithandela. Kunento engifisa ukutshela yona ukuthi kudala ngiyivalele enhliziyweni isikhathi eside. Hayibo, musu uqeda ukuhlangana nami emalangeni. But ke yini lento ofuna ukungitshela yona? Yazi Thandeka, uyena ntombi enhle engike ngahlangana nayo nje ey'nsukwini. Uyazi kusukela lalanga okwesifoni yakho ngathi nje ngiphaphamisa amehlo ngabona ubuhle bakho. Kusukela lalanga ubungazange uze uphume emqondweni. Ngifisa nje ukusho nje ukuthi inhliziyo yami ungitshontshile. Yo, and ngiyakuzwa. But inkinga ukuthi I'm not interested in boys because the only thing abayaziyo ukusiphula inhliziyo. Hayi ngiyasizwa isikhalo sakho ntombamhlophe. Khona angithembisi ukuthi ngizoba perfect. Kodwa ngizozama ukuba perfect for wena. Okunye futhi engikuthembisa kona. Ukuthi angifani nala amanye amajita. Ngizoyinakekela inhliziyo yakho. Ngiyimasana. Ish. That's what on the scene. Sirens loud, but the story ain't clean. Namanje mfo kaShibambo akwazimisela ukukhuluma ne? Mhaka yi leyi mfo a ni swi tivi vulavula yini. Ngathi ngikwenzele isinaro nyana mfo kaShibambo. Mhlawumbe izokubuyisa umqondo leyo nto leyo. Asithi bekunomuntu Thumbone sombiza ubani igama lakhe? U-M. M ubenomngane ne? And lo mngane wakhe bekuwu-X. Emthemba u-M ngenhliziyo yakhe yonke. M ubeneplan engenza yena no-X ukuthi babe mnandi babe nemali. Only to find out ukuthi u-X usebenzisana nesitha sa-M ngoba ethi ufuna uqumba u-M phansi. Akagcinanga lapho kuphela. Waphinde walala nomfazi ka-M. So amtshele-ke mfo kaShibamba. If wena bekuthiwa u-M, buzoyenza kanjani kuleyo situation enjalo? Samkelo chomi. Sorry ne. Eish, ke mistake mara ke a tshepisa. Ha sa tlo etsega ntho eo. Hayi mfethu ngiya-understand akunankinga. It's just that I got emotional to the point that I just got carried away. Hayi mfethu khululeka ngishilo ukuthi ngiya-understand. Chomi, I'm gonna nahana o tshwanetse ke tsamaye ne. I'll see you. It's fine. Sure. Awu namanje akabuyi. Okay, ngicela ngi-update-ke mama mayebuya. Alright. Shuthi namanje uShivamba akayi kwakhe. Akafiki nale emsebenzini. Hayi. Khona ukushaya amanga. Oh. Ona loyi a nga swi tiva. Ha? Byele mani mfo? Byele Mkhize? Ha? Hawu, ngoba uhlakaniphile-ke mfo kaShobamba. At least uyakwazi ukuhlanganisa u-2 no-2 bese uthole u-4. Lalela-ke, nayi into engizofuna ukuthi ungitshele yona manje. Ukuthi usithathaphi isibindi sokuthi u-double cross mina. Mara ngaphambi kokuthi siye lapho, awungitshele. Usathathaphi isibindi wena sokuthi uzolala nomfazi wami? Oh, ucabanga ukuthi angazi. Eh? Ngiyambona lela langa uphuma kwami ekuseni. Ubona ukuthi isilima lento idakiwe ayiboni ukuthi kwenzakalani la. Oh. Wala go swi tiva ku ri why nsati wa u choose mehe over wehe ku ri mina better than wehe a wu swi tivi sweswo ha Cha senzala la wena mfashi bami. Cha siyadlala la sidlalani umlabalaba. Thep. Ngiyambona ukuthi use-comfortable kakhulu mfana. Awumphinde futhi. Wa tiva why i ku ri wehe a wu n'wanuna mani me ni n'wanuna me ni hundza wehe mfo u vona na mathapelo lowa wenyana lowu vulavulaka hi yena a ni ta va ni n'wi tekile nge ni swi tiva ku ri tshama kwini na ku ri u rhandza ku ya kwini. Yabona-ke mfo wakithi ulahle kakhulu-ke mfana mase uzomeshini umathapelo awungameshini uSamantha uSamantha vele isidwedwe ngiyamazi uzomeshini umathapelo hmm? Lezo zakho mfasha ubambe uzibekele. Ngabe bathiwa wena ubukhupharetha nami. Sisebenzisana. Esoyidla imali mina nawe. Mara ngoba uyisilima la. Eh, ujuthe bani? Ujuthe umkhizi. Ungihamba uthi ngibuyele kuso leso silima lapho e-ofisini. Thepha, cela uqinisekise ukuthi lesilima lesi sidli next namhlanje. Silala siqandile. Awusawara boss. Ke na le ene. Wena ona bo bonne ke re go fa bona. O ka sa bo kry-a mphane. O bolaya ke tlala. Dirty cop, yeah, everybody know. Badge on his chest, but his morals real low. I'm dead. Dirty cop. Sibusiso, I'm scared to open up to love because I'm scared of my disappointments. Khululeka nto nemhlophe. Ngiyakwethembisa ukuthi soze ngikuphoxe. Okay, ngiyakuzwa Sibusiso. Noma ngeke ngikuqambele amanga. The first time we met, I did feel something after so many years. Hhayi ngiyakuzwa-ke ntombi emhlophe. Pho wawungangiphi ithuba-ke nami ngikujabulise. Siyithathe le nhlansi siyenze umlilo. Eish. Mara uyangithembisa ukuthi if ngingakunika i-chance, angeke uze uphule inhliziyo yami njengalaba abanye abafana. Zibuzololo. Eish. I hope I won't regret doing this. Sibusiso, ngiyakunika i-chance ke. Angiyakuthembisa ntokazi. Ngizoyenza isiqiniseko sokuthi ngizibalulekile ukudlula wonke amantombazane akhona la ezweni. Okay, Sibusiso. Sebenza khona. Oh, shemfaka Mkhize. Oh, mfana mthetho, uhamba kanjani? Hey mfethu, seside isikhathi uphumile. Ubukuphi kanti? Oh, mfoka Mkhize. Ngike ngathi ukuphuma manje njengoba ungithola lapha ngilokhu ngibhizi nonkosikazi efonini yabo. Ngathi awuthi ke ngithi kuyomhlola kancane before yabo. Hayi ngiyakuzwa-ke mfana mthetho. Ukubonile nje ukuthi wena unegazi lapha eshethini lakho. Hawu, igazi. Eh, nali lapha emuva. Hey, mina yazi be ngingaboni kwaMkhize. Hey, I'm sure legazi leli phume ngesikhathi lesikhathi ngiyiwa le ndoda yazi. Kuba sishibili isilonda mfana mthetho. Eh? Ngisiphi isilonda? Yazi mina mfo. Oh, ish, yazi kwenzakalani ne? Kushuthi bengiphuma igazi ngamakhala ndoda yabona, hayi ukuthi mhlawumbe ngigibele ukuthi nginesilonda. Bengiphuma ngamakhala. Manje pho igazi lakho liphuma ngamakhala lize liyemuva. Hey, hayi mfana mthetho. Hayi ngiyalisaba-ke igazi lakho. Oh, hayi wena mfoka kaMkhize. Ngisho lesikhathi bengifuna into lapha emotweni, ngisho ngijike lachaphazela ngapha yazi. Eyi, ngeke futhi alibukeli yazi. Wathi ngijike la endlini mfoka Mkhize manje, ngicela uSamantha athukuluwasha ngishintshe ishadi yabo. Ngizokubona mfowethu, hey. Khona ukushaya amanzi la. UShivambu bekathe uzongilethela information ngomthetho. Jiki jiki umthetho sebenza ngamagazi. Hayi, khona umahlanga. Ayi mabuda bovama mfethu ngihamba ngifunana nawe lezi lonke mfethu bovama mina ngiphuma nakwakho ngifika ngithola intwana yakho usamkele uthi ushiye nefoni echajini kanti ikhamba. Mfana injabulo engikuyo njengamanje ntwana bathi buka ne-step ntwana bathi give me what give me zungu sibali give me eh baba ima kancane nja yami. Ayi wo nja yami. Before you tell me uma robot uphumile ejele. Ini nja yami woza ngikuchazele. Ngisaphuma ra kuma off nja yami. Ngisathi ngiyavaya vele ngiyobhaya isitoko ngifika la ngihlangana nomaruti ashaya ikawu. Nami bengimangele so mfethu ibhadi ngiyosibhayela isitoko.